you need a spiritual home or a place you can fellowship every Sunday? A place that is accommodative to your family and children? Look no further. Join us this Sunday with Apostle Nanda at Prayer Center Midrand. The time is 8 a.m. to 10 a.m. The address is 519 New Pen Crescent, Halfway House, Palms Office Park, Midrand. For more information, contact 076 1045 863 or 084 711 0060. Or visit us on Facebook, Instagram, and X at Pastor Nanda Ministries. Come and experience God's power in His Word as Christ is revealed. Siyabingelela igama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Thank you so much for tuning in. Igama lami ke ngo-ST wakadlamini. Siyabonga kakhulu bazalwane bami. uNkulunkulu nje alokhu enigcina njalo nilapha emakhaya. Please, if it is your first time here, make sure that you subscribe and even share with others ukuze zonke lezi zinto ezenzeka la kule ndawo zingakuphuthi nange mistake. So ke siyabonga kakhulu bafowethu. Ngiappreciate kakhulu support yenu. Ngiyazi ukuthi it takes money for you buy data zonke lezi zinto, you pay Wi-Fi and everything. So siyabonga kakhulu bafowethu egameni lika Jesu Kristu. Before we start the show, can we just pray just 1 minute nje nani nilapho emakhaya egameni lika Jesu Kristu. Baba wethu engcwele siyabonga uNkulunkulu wethu ophilayo, uNkulunkulu wethu namandla ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. We pray Baba ngalomsebenzi uNkulunkulu oyingcwele. Let it touch your people in the mighty name of Jesus Christ. Baba siyathandaza uNkulunkulu oyingcwele ngegama lika Jesu. Through these waves we pray mighty Father ukuthi uNkulunkulu mawusithintile abantu bakho ngegama lika Jesu, udumo lonke lubuyele kuwena ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Amen. Amen. Sibonga kakhulu. Yes, asibingelele kumama kanjalo nakumfundisi. Ngizonikeza nje ithuba nizi introduce maybe nje ngiqale kumama singene kwingxoxo yethu. Mina ngomama Omile uNozipho Maphukatha. Ngiyanibingelela balaleli emakhaya. Seniyangazi ke, seniyangazi. Regular guest. Bishop. Ngiyathanda ukubingelela abalaleli emakhaya umsimango lona egameni lika Jesu. Yes. Sibonga kakhulu. Ngiyazi ukuthi niphethe maybe my pixel, can you just switch off this screen to disturb us? Yeah. So vele singene kule ngxoxo yethu le straight. Mama, sibonga ukuthi ufike khona la ukade ukhona la ohlelweni kade sikhuluma kuleya previous episode yethu engibona abantu beyithakasela kakhulu. Bathina abantu ngayo? Hey le episode le iyahamba ama comments abantu ayangimangalisa ukuthi sithashe indaba enkulu. And kakhulu abantu bakhuluma ngokuthi hey mama waze walimela iqiniso lahlangana kubo baba kubo mama. Bathi nje ngibe fair. Ama calls engiwareceiveile today ngeke kusho ukuthi ibiphuma izolo. Ama calls nje engiwareceiveile abantu besifazane bekhala ngale ndaba yokuthi omunye nje ocommentile. I think umbukeli wonke uyawabona ama comments naye lapho ku YouTube. Khona omunye nje ocommentile umzalwane ocommente ngokuthi wathi nje yoteta wabuya sekunomama endlini omunye. Wabuya nje sokunomuntu wesifazane. Omunye ethi nje ngikuleyo situation njengoba mama ukhuluma lapho. Obaba nabo bethi nje hey sinenkinga. So nje siye sathinta into angazi. Sengize nje ngithole nama bookings awu 3. Yo. Wow. Ukuthi nje mama ke ufike ebandleni lami, ake ufike kuyonakala, ake ufike ebandleni lami. So nje yesike bakhona abantu obona ukuthi umnikazi ke kuthiwe umnikazi wepost ngoba uhleli vele endaweni azikahle ukuthi yindlu omunye unkosikazi. So ke uyiphendulela bheke la bheka khona because umnikazi wepost sivele sithi abanikazi bepost. Yes. Bakhona nabanikazi bepost. Yes. Mhlambe ake ngiye nakuba Bishop. Ngiyazi ukuthi ngizama nje ukukhanda ukukulidela somewhere. Yeah. If you were to explain ekutheneni ukuthi uyini umshado
ubunga uchaza uthini mhlambe nje ngabe ngokwe perspective yakho noma ngabe kanjani? Okay, umshado ungachazwa ngendlela ezihlukehlukeneyo. ngokuKristu ilapho khona after imindeni seyivumelene nalabo abathandana sebavumelene, and then from there ke babe sebayayelo ke ebandleni umfundisi ababusise. Kube sekuinvolve even nendaba yilokho yomthetho, abanye lapho khona abasayina khona home affairs, kube khona indlela futhi lapho khona mababa sikwa abazalwane abanye bayenze ngokwesintu, understand? So kukhona umshado ngokwesintu, bese kukhona lona ke owesikholwa ngendlela esubiza ngazo ukuthi wesikholwa, bese kukhona lena eminye ke yezinye izinkolo, lapho khona ezinye izinkolo nazo zinendlela ezishadisa ngazo abantu. So ukuvumelana kwabantu abathandeneyo bahlanganisa ibandla, hlangane kanye nemindeni. Yebo ke yenye izindlela lengachaza ngayo. Siyabonga kakhulu. Yabona Bishop, bekade ngifuna ukuyithinta kakhulu le ngamabomi, ngithi nje siqala kuyona. Mama, njoba kade nikule event le ebekade nikuyona, mhlawumbe ungasithatha usibeke ukuze sizokhanda umqondo ophelele kumuntu olapha ekhaya ekuthenini ukuthi the event was all about this. Okay, singakafiki ku event eButhabani, ngicela nje ukuphendula nangu ukukhuluma ngalo ovele nje wathi lana wakhomenta wathi waze wakhuluma ngodaba lwami, waletha umfazi omusha ekhaya engihlala kulo, and selokhu afika ulala naye kwiroom eseduze nami, selokhu afika December till now akayingeni indaba yami. Akayingeni indaba yami. Lo omunye uthi hawu waletha, uthini? Wamletha Nkosi yami owami, ngavele ngamlaxaza sakudlala. So ke nje ngifuna ukusho ukuthi abantu ngendlela abakhomenta ngakhona, uyazi abantu mabebhala babhala ukubona ukuthi khona okusele lana, because umuntu usele usuke nje ebhala umbona ukuthi ubhala ngenhliziyo. Lo omunye uthi good help ngoba ngibuye ngilahlekelwe ingqondo, into uthi nje ngilahlekelwa ingqondo as a result ngicabanga nokumbulala. Lo omunye uthi hey kodwa nani bantu besifazane niyizinja. Uvuma kanjani nje wena ukuya emzini womunye umfazi esekucela ethi hambani niye khona? Uvuma kanjani? Nani nje anina ngqondo ngokwenu. Ilawo nje ama comment maningi, maningi impela ama comments maningi kakhulu, nje maningi asefika na ku 119k. So maningi angeke ngize ngiwafunda okukhomba ukuthi into esiyikhulumayo really yabo nje lo muntu mayezothi angithi bengikhulume ngokuthi umuntu wesilisa oletha umuntu wesifazane endlini yakhe, ngempela lo umuntu wesilisa usuke kukhona okurong ngaye. So siyaphenduleka ke nathi ukuthi kwathina abantu besifazane ukuvuma nje ukuya lapha endlini yomunye umuntu wesilisa kukhomba ukuthi asinayo ingqondo. So indlela abantu abakhuluma ngayo. Besine event ke ST ebesinayo last week sinabo Dr. Khanye nabazalwane nezipika ezinye ezahlukene. Esinye speaker besikhuluma ngenkonzo yasekamereni. Mina ngikhuluma ngabantwana abatholakala out of wedlock, nabantwana abatholakala sebekhona emshadweni. uDr. Khanye yena ekhuluma ngemental illness after konke lokho kuhlukumezeka. Ekhuluma ngalokho. Then the other speaker, if I'm not mistaken, the other speaker besikhuluma ngokuthi
kuphathwana kanjani emshadweni, abantu abaganene baphathana kanjani emshadweni. It was so interesting, ST. Ama-questions bewa lapho. Hey, umoya ongcwele was there, bazalwane. Umoya ongcwele inkonzo yakhona beyise-Whiteville e-daycare center. Hey, umoya oyingcwele was there kakhulu and ama-couples nje kube nzima kakhulu ngoba ngithe mangifika kwathiwa ke siyacela uphinde ufake ne-abuse ebakhona abantu mabeshadile. Yeah. So kwathiwa nje siyacela mama sicela nje uflowe. Yeah, uNkulunkulu wangisebenzisa ngendlela emangalisayo nakuma questions wangisebenzisa ngendlela emangalisayo because nje mangabe ngiqala ukukhuluma ayedi ukuthi ngibabongise. You remember ukuthi ngakhuluma ngestory sami ukuthi ngathi ngizoshada sengilotsholiwe washona umuntu wami. Ukuthi ma couples ngiyanibongisa ukuthi uNkulunkulu nina manje abanye babalo 10 years babalo 20 years yabo 30 years beshadile kunabantu njengamanje ababe preparela ukushada abayeni babo bashona okanye unkosikazi wakhe washona omunye athi nje ngene emshadweni for 3 months so nje ukuthi siyabonga abazalwane ukuthi uNkulunkulu ake nimbone nje ubuhle bukaNkulunkulu ehleli nani nize nithi namhlanje nineminyaka emingaka because kunabantu umyeni ovela ahambe ene bonke bebeze nabayeni babo so kukho konke ke lokho ST ke sakhuluma ke nePK ezinye zakhuluma kakhulu ngizogxila mina ngokwami ngikhulume ngakho ukuthi abazalwane babe nenkinga kakhulu yokuhlala nabantwana babayeni babo uku-accommodate abantwana babayeni babo nabatholakale sebekhona emshadweni. I want to on that note ngizohijacka uBishop kule. Bishop nangumntwana utholakale sivele sesishadile. Yebo. Mhlawumbe yipi indlela eright yokudila nesituation ekanjalo? You mean umntwana walomuntu oshade naye or umntwana othema ungena emshadweni uvela kumuntu ongaphandle? Yes, ovela kumuntu ongaphandle. Ovela kumuntu ongaphandle. Yeah, mangabe abathanda nayo number 1 mabe umntwana zange zafihlwe. You see laba abathanda nayo uyachaza ukuthi no yazini sithandwa sami mina already senginomntwana ngaphandle mangabe ke iside yakabo baba obvious umntwana vele isenemi yakhe izobe ibelonga kabo baba kodwa mabe umntwana uza nomama lapho sekufanele kuvunyelwana ukuthi during indaba zamalobolo ngokwesintu ukuthi okay no njengoba udade lona already asesenengane so ngabe ingane izohlala kagogo o ingane ayikhinkinga izohamba kanye no sister yekabo baba na understand ipoint yokuqala ke leyo ababa msuthi neno umndeni udlule kuyo ubonisane ngayo kodwa lokho kungachazi ukuthi noma ihlala kabo gogo noma ihamba no mama akuchazi ukuthi nike no kufanele kube khona into engabaxabanisa laba abathanda nayo ngoba phela singakhohlwa ukuthi akusikuhle ukuthi neke ungathi uyamthanda udade maqede ke ingane yakhe ungayamkeli so ke kuzoba umsebenzi wakho njengobaba wekhaya ukuthi neke umthande plus nalengane le azobe ezenayo kodwa in bracket mangabe ubaba wengane usaphila sekuzoboniswana ke lapho ukuthi cishe kwenziwa kanjani for example amanye ama couples kuba khona leyo nkinga yokuthi mhlambe loyo baba loyo ufuna ukudlulisa something isipho nani ukuthi no so isebenzisa kanjani le yokuthi lesipho sodlula via kagogo ka auntie osiza direct and then kuya wena njengomama wala lo muntu yazela yena nokuthi ke account nokuba amashort kobaba lo uzobushade naye uthi uzodila kanjani nesimo esisonke nje esinjengalezi ufila ngenye indlela mangabe mhlawumbe umama soyafika ingane iyaphuma iyakubaba lapha ya ibuya naleso sipho leso or isovakasha kabo baba uthi wena ke njengobaba wekhaya uma short kangakanani ufila kanjani ngaleso simo leso uyalimala ulimali and mabe uyalimala uvoice out or awvoice out kodwa most of the time abanye abantu
uthola ukuthi no mhlambe bayakufihla lokho makusathandana and then babe sebayabhodla masekuhleli phansi kuyifamily indlela abhodla ngayo mhlambe ayibi inhle kodwa iadvice ngaba ukuthi kungakuhle from the start kusazoyiwa emshadweni ukuthi sithandwa sami indaba yomntwana ozenayo sisebenzisa kanjani kodwa kuyacounter as I said kuyacounter ukuthi ubumashode buka baba bungakanani ngoba umshado uya ngokwestage khona istage lesokukhasa kube khona lesesinye isipartner part kube khona lesisithweni kuyabona lesi sabantu abamashode impela bayazazi izinye zezimo ne experience ya counter ke lapho yangenele but kinako sesishadile ke sivele ngiphume ngithola umntwana ngaphandle sivele sesishadile ufanele lo mshado uphele ushuthi ke kuphume bani ubaba o mama uyile by mistake awupheli umshado ngoba kwenzeke leyo mistake leyo oqala mabi mistake understand ngoba ukuphuma phela kaningi understand kukhona eminye imibuzo ebuzwa abanye babalaleli kumama for example athi umuntu ubaba akasayinakekeli ingane yami sonakekela izingane zangaphandle nama payslip wababa ngisawazi 1 2 3 4 5 so ngizama ukuchaza lana ukuthi mangabe sekwenzeke lelo phutha lelo kuyifamily okubalekile ukuxolelana kodwa futhi omunye anikezwe leso sikhathi leso sokuphola izwi lenkosi lisifundisa something ngoJesu ukuthi uyakwazi ukuthethelela while usesenamanxeba while inxeba lingakapholi iproblem ilapho khona umuntu afuna ukuthethelela after esepholile kanti ngokwezi lenkosi ungakwazi ukuthethelela ungakapholi and kube sekudilwa nendaba yokuphola kwakho sengizama ukuchaza ukuthi nino ukulimala lokya okwenzekile kumlimazile omunye umuntu ukuthi baba o mama besihleli siyifamily kodwa manje awu sengibona sekhona ingane ayicha ngiphathanga kahle lento so ke emnikeza isikhathi sokuphola kodwa njenge mabuyikholwa noma umnikeza isikhathi sokuphola xolela kuleso sikhathi leso awungathi momnikeza isikhathi sokuphola ubesothi no angikakaxoli ngoba angikakapholi no ukuxola akusheshe kwenzeke ukuphola kube iprocess umntwana otholakale ngaphandle ngomshado while seshadile uyaba ingxenye yomshado hey laphayana ngoba besingekho la sikhona you know ukuthi mawukhuluma usenkonzweni angisho ukuthi umoya ingcwele akekho la kodwa mangabe ukhuluma nabantu babhekile ubabona akufani njengoba sila estudio so ngiye ngakufanisa nje ST nanokuthi eBhayibhelini bakhona abantwana abatholakala ngaphandle eBhayibhelini bakhona masingabala nje uSara no Abraham yes batholakala ngaphandle ngenxa yokuthi khona wahluleka ukulinda isikhathi kaNkulunkulu because uNkulunkulu wayethembisile ukuthi umntwana uzoba khona kodwa bona babona kungazuthi kuyadelaya ngakuNkulunkulu so inkinga yethu ukungalinda uNkulunkulu impendulo kaNkulunkulu abayilindanga bavumelana bebo babili ukuthi ake sithathe nayi imaid ikisenzele umntwana kanti uNkulunkulu uthe yena ezwini lakhe ingane abazoyithola iyona eyodlifa la ekhaya so wayeseyazaleka kumntwana mayisezalekile kumntwana sekumele manje aphume lo mntwana lo mntwana akayichuzelanga ukuthi azalwe ngalendlela Ishmayeli eBishop akazange achuze ukuthi ufuna ukuzalwa kanjani ufike yena wafika ezalwa ngendlela okuzalwa ngayo wonke umuntu even nokuxoshwa kwakhe akasikhethelanga bekindaba zabantwana yes so nathi njengoba siphila labazalwane ngithe kulabazalwane ake sicamangele nabantwana singalwa thina indlovu ziyalwa bese kulimala utshani singalwa thina kodwa what about labantwana sizobheka manje sibheke indaba kaSolomon kahle kahle uDavide
waphuma ngaphandle Yebo. wathola umntwana umntwana washona Yebo. uNkulunkulu wayesembusisa ngoSolomoni Yebo. sebeshadile Yebo. if I'm not mistaken Iqiniso. sebeshadile Yebo. kodwa kahle lo mntwana wangaphandle Wangaphandle. Yebo. Qiniso la. kodwa lithi izwi likaNkulunkulu uNkulunkulu wayene purpose. uSolomoni was the great king Yebo. Yeah. Yebo. a wise king Yebo. Yebo. ethandwa uNkulunkulu Yebo. Yebo. Nakuba vele engane indlela vele ngayo. so ke wena uzolahla lengane Hey Nkosi yami. kanti yingane ethandwa uNkulunkulu Nkosi yami. kanti ingane ekhethwa uNkulunkulu Ya. Ya. bangakha bomama namhlanje abalahla ingane abangayikhulisa bakhulise zabo Ya. sagcina lezi ingane zingelutho Ya. baxoshwa yingane abayilahlile Yedwa uNkulunkulu une purpose ngazo. uNkulunkulu ene purpose And I'm trustile lo mzali ukuthi esandleni sakho iplan yami ngahle fulfilleke ukuthi lo mntwana abe sesandleni sakho kodwa umzali yena decide ukuthi hayi ngenxa yama feelings wami nangendlela lengane evele ngayo hayi uNkulunkulu lo mntwana yena uthi ulwa nomntwana kanti ulwa neplan yakathini neplan kaThixo oh Jesu ulwa neplan angasi kaNkulunkulu aware ake sibuyeleni la kuJesu Kristu ya uMaria uJesu Kristu uMaria wakhulelwa ngomoya epromiswe umshado uJosepha loyo mntwana uJesu kahle wazalwa ngaphandle komshado yebo in fact no Joseph kade asafuna ukuthi nake no uyayikhohlwa le ndaba le nathi uyayekela le ndaba le ukuthi ngiyabona ke manje ngifuna ukumlahla kodwa angifuni ukumembarasa ngifuna ukumlahla ngasese umoya engcwele wangenelela lithini izwi kaNkulunkulu lithi uJosepha wamthanda uJesu njengengane yakhe ya So ingane ziyamukelwa ingane zangaphandle. Mina ngifike ngehluke lapho. Angazi noma mhlawumbe ngihlukiswa ukuthi azange uNkulunkulu angipha abantwana na. Kodwa mina umyeni wami ngamthole nomntwana. Yeah. Ena 2 years walotsholwa yimi. Walandwa yimi. Ende ngathi kade ngibatshela abazalwane ngithi walandwa yimi umntwana. Mengimlanda umntwana ngamtshela umyeni wami ngathi siyolanda le ngane. Ubungozi bongakhulisi ingane yomyeni wakho kanye ingane yenkosikazi yakho. Ngoba nathi siyayithola ingane ngaphandle. Asingakufihli lokho siyeza nathi nezingane. Kulesikhathi samanje siyeza nezingane zethu. Ngiyayishiya le ngane ngishiya nomalume. Ingane yami izokhuliswa umalume, umalume uzokhulisa zakhe ingane. Lo yamalumekazi uzokwazi ukukhulisa le ngane. Ene mesishada ke ngiye la ku community of property. Ukuthokwa okwakho. Yeah. Mawuthokwa okwakho ingane ziyaphuma zona. Aziphuma. Episode. Hayi cha. Awukwami okwakho kuhlangene konke okwami ngamanye igama le ndaba ethi okwami angisho nje kuphela izinto eziphathekayo ngisho nalo mphefumulo lithi okwami okwakho and siyathanda ke thina abantu besifazane makufika lapho u50% even if sekushare imali ngokomthetho kuye kuthiwe lezi ayingane manishade community of property nezingane ziyangena lapho woyithole ngaphandle ziyashare lapho kukhomba ukuthi lezi ingane ezenu ezenu zala emshadweni and malithi izwi kaNkulunkulu uJosepha wamkhulisa njengomntanakhe wena ke usuhleli lapho uyadla nonkosikazi wakho nezingane zakho itholela okanye wena nkosikazi uyadla nezingane zakho ithole nalendoda idlile yini lenenye ingane ilele kuphi iphila kanjani ikuphi uthando labazali ilithola kuphi abazali ngikhuluma singabazalwana ke sikhulume njengabazalwane ukuthi umzalwane udla kanjani ingane yakho ungayazi ukuthi njengoba ingane lo hleli nayo la uyitshela ukuthi isikhathi sokudlala kumele ububuyile la le itshelwa ubani and iyophula ngaphandle komthetho kusasa maseba olunye uhlobo lomuntu soyaqala and into engifuna ukuthi abalaleli beyazi sigugila amandla yasiphelela maye phela amandla lezi ingane izotake over uzubhlungu ingakho kade ngikhuluma lapha yana ngithi mina kunabantu besifazane othi emkhiphile umuntu wesifazane emshadweni waba nenhlanhla kwagcina ephumile kwangena yena athole le ndoda inezingane zayo ayikhiphe lezi ingane emshadweni sigcine lezi ingane engasenakhaya lezi ingane le ngane lena ucabanga ukuthi awenzini ubutha
ingane mawuyithatha uhlala nayo izokwazi ukuthi la ekhaya silala khona impilo njengamanje kunabantu abangibhekile bacabanga bayayimagine impilo yami bayibone ngathi right kanti kunezinto zayo kodwa uma uzohlala eduze kwami uyabona ukuthi ukushada indoda uyitshela uzucontribute ukuthi yazi lo muntu lona mawusufika uvela uboka ukuthi hayi la kumele ngifundise akusiyo lento ebengiyibona kanjalo nendoda ikishada unkosikazi itshela ukuthi yazi la lo muntu uphelele ibisithi hayi la kumele ngifundise yang understand ukuthi ngithini ngoba mesibonana lapha esibonana khona kusasa ihoneymoon akunje ngoba sekuphika la uyabona nje umfundisi nje obephethe iBhayibheli mfundisi ushadile ngake ngashada unkosikazi wadlula emhlabeni okay ke mfundisi ngiyabonga uyabona nje mengikubhekile mina Bishop ngikubhekile ngizokubona ulapha epulpit ushumayela ekhaya sishumayela iBishop correct ubaba ekhaya umama ekhaya umama mina ekhaya umfundisi lapha lengane mayinibuka nihamba ngeimoto ayazi ukuthi niyayikoloda nazi nokuthi nizenzani lezi ingane izofika lengane la ekhaya I-expecte ukuthi la izothi mayibheka izolwa nalezi ezinye izosha ingakho indodana yolahleko mangabe sibuya ubabuwayo eyihlabela inkabe enkulu ukudlula enye yabuza le ukuthi mina soloku ngihleli nawe yenkosi yami uthini ubaba mayephendula unami ngaso sonke isikhathi ngene nalokwami kungokwakho lo yena ubekade alahlekile ngame magama nje basabuya sotholakele kade afana nje umuntu ofile manje soyaphila asimamkele kodwa wena lana yisi ngame magama ubaba uzama ukuthisha le ndodana lena ukuthi ke noma awungamgadli ngokuthi isolungisa amaphutha wakhe wena nawe sihlala sikhona lana ngiyavuma ufila ngazathi is unfair ukuthi sekungahlatshwa lo sangathathwa ngalendlela athathwa ngayo athengele konke akuthengelwayo mina into ngingazange ngiyenzelwe lokho kodwa ubaba uyaveza ukuthi indlela yokutreata lo ngiyayi understand ipoint yakho njengendodana enkulu kodwa wena umthatha njengomfowenu yet kimi ingane yami angathi mangiqonda nami lo ubheke lo mntwana njengobhuti wakhe kodwa manje ubaba usebenzisa uthando lobuzali ukuthi mina njengomzali angimbheki nje kuphela njengobhuti wakho ngoba kusubhuti wakho kimi ingane yami le ofisho noyi2 ningabantwana bami umntwana wami lo noma athathe ifa walisaphasa umntwana wami wena noma akwenzanga lokho akushintsha ukuthi ngumntwana wakho lento ifana nokuthi umzali uma ingane yakho isesibhedlela igula still ingane yakho uma ingane yakho isejele still ingane yakho ake siyelana ke Bishop kulelizwe lithi wena solo kunami kunomama lapha abavuka nje bovu bathi imali yana ekhaya izophuma iyokondla le yangane bekhulumela lengane esizalwe la lithi lelizwe wena bowuloku nami ngitheke mina ingane ongahlali nayo uma kwenzekile awangahlala nayo ngenxa yezimo ayondliwe phela at least ijabulisa ukudlula lezi ngoba lebe kathi wathola ama benefit by lena ithola uthando oluningi la leyana akube yiyona ingane yabona nje ingane mayazi ukuthi ubaba uyafika ngesikhathi esithile ubaba uyangenzela ukuthi ubaba uyangenzela ukuthi ngibone ngazuthi kungcono then ke kwase kuba nale question yokuthi baba I think unawo amanye ama questions kuwena ST khona omunye othi nginenkinga kababa la endlini angiyazi payslip yakhe kanti umshado uthini umshado uthi mangabe ngihola u200 wena uhola u50 sesinamalini la ekhaya sino 250 kuza kanjani ke
ubaba owumzalwane ubaba owazi izwi likaNkuluNkulu abehave ngendlela yokuthi akalazizwe i-payslip bobaba mama i-payslip yakho sishadile la ikhaya ama-payslip awahlale uma uyifihla yini lo ifihlayo yingakho kumele kube ne-communication before abantu beshade abavulelane ifuba nokwenzekile okungama-mistake yabona nje ungayifihla yonke ungayifihla zonke izono zakhe izwi lingakubona ngeke uyifihle kuJehova kakhulu angeke uyifihle ingane phefumulo ngeke uzufihla iqiniso lapho so obaba banezingane ezingaziwe ekhaya ngize ngakhuluma esithi ngakhuluma nangokuthi sinenkinga yabantu besifazane hayi ukuthi ngiyabatheka ngiwumuntu wesifazane la ekhaya kunengane ebiyondliwa ubaba esaphila useyashona ubaba sekugijima ngama DNA Nkosi yami wena usuthi akuthathwa ama DNA and le DNA test uyikhomba ngaphandle kuleya ngane ezakho ithathwa nini makuthathwa ama DNA test akuthathwe zonke ngoba kungenzeka nokuthi phela zona lezi kuthiwa zala akusizo zala ngenzeka lokho siyakabalekile yazi woman of God mawusasho so ungikhumbuza indaba yaka Joseph lapho khona ubaba ka Joseph wayebhizi ecabanga ukuthi uJoseph udlulile emhlabeni kanti uJoseph usaphila mawubheka kahle indaba isukela laphi nami yilapho khona abafowabo babona ngazathi uJoseph uthandwa kakhulu ukudlula lo wa creator inzondo kubantwana abandawonye ngoba laba abanye babona ngazathi hayi man uthanda lifana lo uyathengelwa lo wenzela izinto ezinhle hayi vele intandokazi yala nekhaya leyo nzondo yazi yalidela ekutheni uJoseph azondwe even nangabafowabo baze bamthengise ekugcineni kwaSafara ubaba acabanga ukuthi ingane ifile ibingane ingafanga so ke ngathi ingane ayikho la yangaphandle ibikhona ingane yangaphandle and njobe ikhona so kuyohamba kuhambe lize vele iqiniso uthi hayibo sesinomntwana ona 3 years ongaphandle ona 5 years ona 10 years yonke leminyaka besithi ayikho ingane yet ingane ikhona umama ushenye ipoint la nozothi indaba zama payslip yathanda ukusho kubalalela ukuthi ngafunda something man of God ngisasebenza kwi financial industry ukuthi i-payslip angenza example i-payslip ngambhala u10,000 kodwa i-bank statement ichaza iveza ukuthi after lo 10,000 angenile kusala mali so ke ngizama ukuchaza emakhaya ukuthi dlula ekubhekeni i-payslip ayize ne-bank statement ngoba kungenzeka omunye umlaleli uke wathi neke noma mama yazi indoda ngihlaba njengo 1,500 or nakhola 1,500 indoda nginikeza imali encanyanyana i-payslip anyazi nokuyazi ngithi ungathola isimanga kolunye ihlangothi ukuthi leyo mali leyakunikeza yona iyesalayo after ama deduction i-bank statement izochaza ukuthi neke mangena le mali ziphuma kanjani so i-bank statement ireveala nalokho i-payslip ingakureveal i-bank statement yakureveala ake siyeke la bishop mangabe abantu bebe transparent angithi ize i-deduct imali deductwa ngezikoloto ekumele ngizazi i-tax yakho kumele ngiyazi angithi iqala la ku-payslip ukuze iyasho phela payslip ukuthi imali engene ebhenki yile mayisingenile ebhenki yini ethatha imali from ebhenki sadlula ke lapho bishop saya endabeni yasekamelweni kwaba inkinga indaba yasekamelweni yokuthi omama nobaba omunye ubaba nje uthi ukhathele omunye ubaba yenihlale ekhathele angakhathala 2 weeks bese ethi ngosuku olodwa expect ukuthi umama makabe right ekamelweni ngayibuza ke mina ngize ngasukuma bishop ngoba uNkulunkulu lama parts wethu wawenza abaphakathi nendawo wethu ukuthi mina nje njengoba ngihleli la ngisebenza ithule nje le party yami yomzimba edinga umyeni wami ikhathala makuphi Nkosi yami le party ikhathala makuphi ngoba ubani yenza ikhathala mangisemsebenzini ukuthi nje ngila ngazi noma angikhona ukusukuma kodwa nje ngiyahamba ithulele ithulele
nakubaba uyahamba ithulele nje Inomsebenzi wakhe. ukukhathala lokho kukhathala Uvela. lokho ikhona into ekhona Yeah. kokukhathala Futhi ngamanye amazwi uma umuntu eveza ukukhathala uchaza ukuthi mhlambe kusuke kungesikho ukukhathala nje komzimba mhlambe ikhona into asuke ayiveze yona engazi. Yebo. cha akavezi Ngaphandle mabuyagula. Maba kaguli. Hayi cha phela mhlawumbe ikhathele ngoba beyisebenza somewhere. hayi ngoba le asinayi lapho bishop ekusebenzisa Yebo, yebo. ibingasebenzi Yeah. ibingasebenzi Yebo, yebo. into eyenza ukuthi ikhathale Yeah. ikhathaliswa ukuthi la ekhaya kuneyinkinga vele zikhona Enkosi yami. because le nkonzo idinga sonke sibe kumqondo munye Yep, sonke sijabulile Yeah. ake sithi nje ungifihlela isalary yakho angiyazi mina ngumama but u expect ukuthi ekamereni ngibe right Enkosi yami. sineyinkinga la ngithole nokuthi kuneyingane engingazazi usiyalwa la endlini Yeah, kodwa yeah. umeke umnandi bishop uma uqala nje ungithinta Umzimba onkuresponda kahle. uyaresponda Noma into nokukhathala of- kuyaphela Yep, umuntu mayeqala ekuthinta kube ngazi ukuthi uphuza i-energy drink Yeah, yeah, because phela yeah. manje usuthintwa inyama yakho Yep, usuthintwa ithambo lakho Nyakuzwa. uthintwa yithambo lakho Yeah, ngiyakuzwa. kodwa lokukhathala khona into ekhona kuloku kukhathala hayi ngoba kukhona ohexezile kukhona owenzeni ukukhathala kwengqondo futhi nje ke mengabe siya communicate endlini ngibeka umthwalo wami ngibuye emsebenzini ngikhipha ihelmet yami kade ngibatshela nje ngithi mina ihelmet yomsebenzi wakho noma ngabe uyini uyayishiya uma ungena ekhaya ube unkosikazi ukukhathala mengifika nje ngithi ngiyafika siyaxoxa qala siyaxoxa mhlawumbe umbaba unye ufika late omunye uyabona nje siyahetheka emisebenzini ziningi izinto ezizivelele emisebenzini upartner wakho nje during the work days ngiyayithatha ifoni ngiyafona isithando sami sengihlangane nokuthi vele immediately mangifika ekhaya ubaba vele uzobe ecabanga ukuthi unkosikazi wami ayikho into engizomcela yona namhlanje because si communicate uyazazi inkinga engihlangabezana nazo angakafiki kanjalo nonkosikazi akeze ukuexpecta lutho uma umtshelile ukuthi yazi ngihlangabezane nama challenges anga yo namhlanje myeni wami ngaze ngakhathala obvious masifika uzoba nendlela yokuthi wena ungiswishe on ukuthi ngize ngibe kulesa simo sakho futhi mangaba ngifiki ayikho nokuthi ifike endabeni yokuthi isiyaxoxisa sekuthiwa ubaba amavika ngaka ukuthi nanokuthi ke ST sibadala age account kunama chronic diseases nawo oshukela bakhona o prostate cancer bakhona so asikhulumeni ngalezi zinto endlini ngoba uzoloku ungifuna nje kanti ungifuna nje vele mina nginoshukela wami vele mina nginale nkinga yami enginayo yingakho amanye abantu makungakhulunywa la ekhaya azaphuma yengaphandla ayobheka ukuthi ngabe ngempela le nkinga enginayo la endlini ikhona yini ngaphandle iqiniso lele singeke size silivalise elokuthi amanye abantu baphuma ngaphandle just to test ukuthi ngempela nginenkinga yini unfortunately sisebekhuluma ngale nkonzo mina ngisumuntu waleyo nkonzo kodwa nje sengikhuluma ukuthi siphendula nama questions. Oh, that was not your subject. It was not my subject. Sengiyayifaka nje because mina ngize ngayiphendula ukuthi really bazalwane let's be really because kunala khona uyabona ke kuthiwe i-laptop must be always open. Why i-laptop yakho kufanele ngaso sonke isikhathi ivuleke ihlala ivulekile? Kunale indaweni yakuzo mangabe niyodinga usizo lama computer nanabo my internet cafe 24 hours ivulekile uma uzomncisha ubaba la endlini khona abantu abahlala bevulile ngaso sonke isikhathi ngaphandle so izinto ezinjalo ngithi idinga ukuthi emshadweni nawe musukuba yireason yokuthi ubaba aphumele ngaphandle musukuba yireason yokuthi umama aphumele ngaphandle angingathi indaba yakhe manje khona into engangisho mina emshadweni wami ukuthi ngiyafisa ukuthi mase kuxoxa udaba lami mangabe liyaxoxa angasolakali
Masingabazalwana ke siyilwele nje lento ukuthi ake sithi sekuyaxoxwa musu kusolakala. Yebo. Musu ukuthi uma ngabe sekuhlele imndeni baza abazali bangasazi ukuthi bayifihlaphi ngamahlaza azophuma ekhishwa abantwana babo bewakhipha. Sekuthiwa ubaba yabo nje ubaba sekuthiwa nje ubabishop wena ubishop nje sekuthiwa nje ethi umama bishop ubishop akalalanga endlini awubazalwana abangayanga emvuselelweni akayanga nasezimvuselelweni ora kangenanga emsebenzini makuwenza umsebenzi awenzile othile just uyozile endaweni zakhe. Umama mina nje sengumama imyeni wami usekuyahlalwa kuyakhulunywa nomndeni sekuthiwa nje akabuye ekhaya akalala ekhaya. I-sex okanye inkonzo yasekameleni inawo nomthelela wokuthi umshado uphele. Iqiniso leyo inawo mfundisi uphele kube khona ukushitha. Okay. You see. Bakhona abanye abangakwazi ukuyibekezelela indlala. Kodwa abanye cha abatrain. Remember ukuthi noma kuzoyiwa emshadweni abanye abantu bashada already bane history mhlambe ke bake bangena kwezothando nabanye abantu before akasingakubalekeli lokho. So ke ngenxa lokho banama experiences angafani. Omunye akanakho lokho. Kodwa at the same time futhi abanye bangakwazi ukuyibekezelela indlala babe banethemba lokuthi nomhlamba after 1 weeks after 1 month kungalunga. Into ebhlungu ilapho khona uthothi noma ubekezelela into ongayazi inkinga yayo lese inango umuntu uyagula and njoba gula so isolution engahle ibe khona uma ngahle mhlawumbe aye kubo doctor and athole nemithandazo isolution engaba khona kodwa akafuna ukuveza yena lokho ukuthi nika kahle njoba shila umama awufuni ukuthi niyazi kahle maningi nezifo lana ngathi zikashukela and ziyang affecta kulokho ngoba kwesikhathi lenkinga oyibona inkinga kuwe ikhona isolution yayo just ukuthi leka voice out kodwa wena ucabanga ukuthi nguwe wedwa onaleyo inkinga leyo kanti no ikhona inkinga ikhona isolution yaleyo inkinga leyo. So ke mangabe laba abathandanayo bangakhuluma ungathi no isolution yalento leyo futhi mhlambe akusinkinga enkulu kangako inkulu kuwe kodwa yona kahle hayi kuNkulunkulu and futhi nesolution yakhona ingavela ukuthi hayi no baba o mama asizame ngalendlela lena ibe seyalunga lento lena. So ke ukuba nenkinga ungayivoice out and then ubudala enye inkinga futhi ngoba phela mawuna lenkinga le ubungafuni ukuyikhuluma so dala enye inkinga lana endlini kuvela yonke lemicabango yini sohlala ukhathele every day yini soshaya ngeelbow yini ungasanginaki kwenzakalani kahle ngabe uyaganga or uyagula or angisathandwa yonke lemicabango ifikela lo oncintshwayo ukuthi leke noma yini kahle ngisengithithwa ngalendlela lena. So ukuavoida leyo micabango leyo ukuba honest cha namhlanje ngikhathele vele ngikhathele 1 2 3 4 5 njoba shila umama is because of emsebenzini bekusobe ayazi na ngicine ngidala ukuthatha treatment ayikhona ngathi ngidinga imithandazo and so on yazini umuntu engahlekisana naye ubhizi usuyangilandelela and lendlela busy zinezinto ezingadala iproblem. So ukansara lo mbuzo wakho kuyenzeka sike sihlangane nabantu othola ukuthi no bagcine sebashitha or bagcine sebahlukene ngenxa yenkonzo yasekameleni. Enye ideep ke leyo ngoba kwesinye isikhathi mhlawumbe uthi no hayi man awusangifikisi ndawana thile baba besibukele amanye amashaneli lapha bengifisa ukuthi sikupractice lokhu bengibukele ngathi mhlambe ngakufunda lento ngathi nake ngizama ukupractice lokhu nomnyeni wami athi soqala ukufeba uzazelaphi ke lezi or kusho lo nomunye manje baba besingakwenzi lokho sesofuna sikwenze lokho okusho ukuthi no sekukhona ukushaya amanzi. So information abantu bayithola ngendlela ezahlukeneyo abanye even noma bangakayenzi practically kodwa incwadi zikhona ama social media akhona bayezwa abantu bayabukela abantu bayalalela abantu bayafunda abantu and then ngeke babe sebayafisa ukuthi lokho ngaba njani ngikupractice. So kuyenzeka vela abanye inkinga yasekamelweni igcine seyidale ukuhlukana or igcine ukudala impi or ukmisunderstandana
ukwazelaphi lo 1 2 3 4 5 so kuphendula lokho yebo kuyenzeka lokho kuyenzeka empeleni kafishanyana nje kukhona indaba ka David ngizoyisamaraza nje ncanyanyana kunenkolelo yokuthi uDavid kahle kahle nje bashilo mama uDavid wakhula angathi uisolated bangamthandi kakhulu kubo you understand ngoba ubaba uJesse acabanga ukuthi uDavid uyijazi and ngenxa yaloko before David azalwa kuthiwa eneke no lo baba waqala wabona omunye owabasebenzayo la uJesse waba nothando kuye and then ngeke lo sebenzayo watshela umama wala ekhaya unkosikazi kaJesse ukuthi hayibo umnyeni wakho ngathi uyayengeka kimi 1 2 3 4 5 uthiwa hayi lo mama wathi hayi so isota out leyo ngoba vele lo baba mina akasangivakasheli kodwa manje sohalela wena khululeka soyilungisa leyo uma ufika wena ebusuku uthi ubaba ukubizile namhlanje wathi yangibizile uma ufika wena ebusuku ungitshele and then sohlangana ngaphandle and then ngizawungena ngakathi ngena wena so ke kuthiwa vele labo mama babonisana baxoxa uma baxoxa vele wangena lo nomunye ebusuku makangena kungena umama wala ekhaya kodwa uJesu ucabanga ukuthi ngeke ngingenisa ncinzo ukungena umakho aphe yini kanti nguye lo ngenayo ubaba adle ajabule sahlala isisu jiki umama wala ekhaya so vele nesisu akasakholwa lo ngoba yena ngesingayidala ngahlangani nalo so wathi sokhulelwe hayi ukuvela kwa David ke ngale ndlela leyo so lo baba akamthathi njengomntwana wala yet kukumntwana walana makakhula abana 12 years abeneminye iminyaka kuthene ke lamagama ukuthi uma uDavid esehamba ayolosizwa imvu ngokomlando kufanele ahambe nabo ubhuti bakhe ohambe nobaba uDavid akahambe naye akahambe naloyo ngoba uthathwa ngazathi yini uyijazi la ekhaya la kuthiwa kahle kahle ubaba uJesse owathi kuDavid njoba uhambi yolusa ngazathi kungavele ibhere likuhle yena kadasho lamagama ngoba amkhesa and angathi nekukhesa igazi lakhe ngazathi kungavele ilayoni ikuhle praise God makuvela konke lokho uNkulunkulu wamvikela lo mntwana ngoba nepurpose ngaye sikuzwile eqaleni ukuthi nekuyenzeka lo mntwana uNkulunkulu abe nenjongo ngaye uNkulunkulu wamvikela noma kuvelani lo mntwana amehlo akho wabhekisa kuJehova ngoba ufundiswa ngoJehova abekho abazali bakhe lapha entabeni abekho abobhuti bakhe kodwa nayi ipoint yami kwakuyindaba yalenkonzo leya eyayenza ukuthi lo mama agcine ubaba acabanga ukuthi nekulala nesisebenzi kanti laba bazowenza iplan yiyo le ndaba leyo yalenkonzo lena so ke ihamba kusho ukuthi bishop ngamanye amazwi yebo mina of course uthi lengane uDavide yayisoleka kwakuthiwa ijazi ukuthi yijazi yebo ubani owayeyisola nguye lo baba lo obekade asancinta unkosikazi wakhe so kusho ukuthi niyabona yini lapha ekhaya ukuthi lezi ingane ejwayele ukuthi zingabi nokuthandeka kahle ifavor ziyayithola kuNkulunkulu azayithola unguyise weintandane ifavor ziyayithola uDavid abazali bami noma bangangilahla wena uNkulunkulu kodwa wena uNkulunkulu uphenduka umzali wakho ngoba vele nangesikhathi kufanele agcotshwe yep kwathiwa waze wabuza umprofeti wathi angaba kusekho yini wathiwa ukhona la yabona izingane ezilahlwayo lezi ingane ngempelwa ezingathandwa abanikazi bazo ngenxa yokuthi indlela ezizaleke ngayo lezi ingane yizo lezi ingane uNkulunkulu yazini sinabo abafundisi abatholakala abanye abashoyo abafundisi athi mina ngatholakala ngerape kodwa umusa umbheka udlula abanye abantwana abatholakala ngendlela eright emishadweni and empeleni yazi woman of God leni ibhlungu lena ayenze konke ama families kodwa iyenzeka lapho khona lo mntwana umntoto sethumashi aqake kusasa uthi lo okhule ezimanyana abe isibusiso kodwa lo olindele ukuthi no yabona ngoba uthole the best yenkosi yami kusasa kujika amatafula kube sekazathi kuthweni noma khumbula
ebusheni bakho wathola the best, ebuncaneni bakho wathola the best, lo yena kwambhedela manje soyaduduzwa ngazathi nesexual le ndaba leya kaLazarus. So ke ngizama ukuchaza kubazali ukuthi no ezinye zezimo ezibhlungu abantwana ababhekana nazo ukuthi mhlawumbe kukhona lo omtreat ngathi utreat isilwane, izulu libe silangenelela. Lingangenelele ngasikhathi sasemncane, lingenelele lapho khona solindele izithelo kulo omtreat kahle. So ke awungavali umnyango womntwana wakho omthandayo ngenxa yokuthi uabuse lo othi awumthandi. iBhayibheli lisho something encwadini yamaHubo lithi abantwana bayifa elivela kuJehova. Noma ungathi umntana wakho akusumntana wakho, wena ubanjisiwe, awunamntwana ngoba kwayena lo naye uyifa elivela kuJehova, awunamphefumulo ngoba kwawona lo nawo ongokaJehova, awunamali ngoba kwalona legolide lingeke kaJehova, awunamhlaba ngoba kwawona lo nawo ongokaJehova. So ingakho ngifuna ukuthi ngicela ukuya la angazi noma ama questions unawo yini ngoba besifisa ukuwaphendula akhona la kimi noma egcine efundwa yimina ngoba kubalekile ukuthi abantu abebe nama questions baphenduleke abazalwane. Kodwa ngicela ukuthi mina ngiye la ekuthenini mawuthi abantwana bavela kuJehova. Izolo bekade ngilalela ukhozi la khona ST bekukhululwa ebusuku ngobaba othe unkosikazi wakhe wahlukana naye ngenxa yokungathola abantwana. Mawusathi abantwana bayisiphiwe esivela kuJehova, mina ngingasho ngithi really bangabantwana bavela kuJehova ngoba mina nama ngazi yini eyenzeka ukuthi ngifike ekuthenini abantwana angibatholi. Ngoba ngisho dokotela bayakutshela bathi yenza lokhu enkonzweni yasekamereni mhlambe kungakusiza ukuthi bangatholakala abantwana. Kuze kube khona ke nezindaba ezinhle manje zokuthi bayakhona odokotela ukuthi bahlanganise iqanda, bahlanganise nesidi kababa umntwana. Ngakwenza konke lokho kodwa kuphumelelanga ukukhomba ukuthi abantwana bawuyisiphiwo sikaNkulunkulu. Bangakho abantu ukuthi umuntu ethe rape namhlanje avela athola umntwana. Kodwa wena unesikhathi sonke nomyeni wakho ushadile ninemvume nikwenza konke kumele nikwenze kodwa nje bese kuyavaleka. Ngisacela ke mina bhuti uST ngemvume yakho ke siwaphendule lama questions ngoba mina la ngiwa highlightile angazi noma unawo la yokuqala iqhamuke ngakwena ukuze sibambe isikhathi. Bengine comment la. Yebo. Une comment la zoyiphosa nje kini uthi lo mzalwane cela ukuba anonymous ngashada nomyeni wami iminyaka e9 singabazalwane. Iqiniso ngangizwa ukuthi umyeni wami ubonakala ngathi unezimpawu zokulala nabantu besilisa. Weza wangisesha weza wangiseshela nomshado wabo sezingene kodwa elikhulu abangani bami bebengitshela ukuthi lo kwakungathi ulala nabafana babezonda ngaleso sikhathi ngabe nento ethi ngizomkhulekela ngifaste kuyimanje akasangithinta embedeni wangithinta kabili siqala ukushada emva kwalokho silala nje ngobhuti nosisi ngesaba abantu wesenkonzweni uyashumayela emafonini uhleze exoxa nabafana limele ST ngiyasaba kumshiya abantu bazongihleka nami futhi bengihleka obazomhleka nami futhi bengihleke enkonzweni ngaye kumfundisi nomama mfundisi bathi ke angikhuleke ngihlale nalento ngoba ungumuntu oactive enkonzweni futhi uyanikela udume sengiyesaba indoda noma ngingahlukana nalona. Bishop ngicela ukuyiphendula le ndaba. Ngicela ukuyibuyisela kithi njengabazali. ST. Uyabona nje umuntu onezimpawu zokuthi uthanda abantu bohlobo olufana nolwakhe. Wena mzali ngesikhathi umkhulisa
uyambona nawe yes khona ukuthiwa bavele beshintsha uyambona lo muntu ukuthi lo muntu kukanje lengane yabantu iyafika kulomshado nabafundisi abashadisayo bayayazi indodana yabe enkonzweni ukuthi ngabe kukhona lokho ngoba lento ayivele nje esithi angazi noma nginamanga iba nakho abaningi abantu okubuzwe ngabo abahloniphekile kuvele kuthiwe ngoba wena umjwayele lo muntu kwenzakalani la siyabona kodwa bese siyavuma ukuthi lo muntu akashade nengane yabantu einnocent nawe ke ngoba uthanda umshado siyawuthanda umshado uyayibona lezi impawu ngoba phela lo muntu kuba khona lesi sikhathi sokuthi awuvela ushade nomuntu nje uyambona naseyinkonzweni nangendlela agqoka ngayo nangendlela akhuluma ngayo uyambona so ke bese ngibuyela kukini bishop lento yokuthi nithi umuntu akahlale ahlalela into wena ungayihlalele kwakho umshado leyo nto ngicabanga ukuthi it's time now ukuthi mayiphele because really mentally this person you are abusing this a woman mentally because lento iyamlimaza and lento ibhlungu lento imizwisa ubhlungu ngoba kokuqala manje yena ushade nomuntu ongamboni njengomuntu wesifazane and esoza ambone ethila zashona engamboni njengomuntu wesifazane so yena manje ngoba kuyinkinga lento yomnikelo bazalwane inkinga ngike ngakhuluma ngathi mina ingceku akezizame ukuthola izinto ezizoyingenisela imali ngoba kuze kubanje umuntu ebanjwe ngomnikelo ubanjwa kanjani umuntu ngomnikelo ngoba kuthiwa unikela uthokoza ene manje akungabibikho umuntu ozothiwa ngoba yena ezweni kaNkuluNkulu khona wanikela ngokusenhlizweni yakhe so manje mangabe ibandla nemishado yabantu izomiswa imiswe ukuthi ngoba uyabona njengamanje siyakhuluma la kuzoba nama comment azosihlaba kuzoba nama comment abhlungu aphuma kuba abazalwane abaphila yona leyo mpilo leyo umuntu une choice okuyiphilela impilo yakhe mina ngisho kanjalo une choice umuntu okuyiphilela impilo yakhe ayikhethela impilo yakhe ayiphilayo kodwa ke musa wena manje ngicabanga ukuthi is time now webaya abazalwane abagcina uNkulunkulu ebasizile ekuthenini labazalwane abaphila leyo mpilo nabo abamukeleke ebandleni maye semukelekile ebandleni mina ngicabanga ukuthi once wamukele ebandleni uyakhonza uyanikela uyamazi uphila lempilo muvumele phela phinda shade ke ngendlela yakhe afuna ukushada ngayo ngoba phela acceptile kuleli ba musumshadisa nomuntu owazi kahle ukuthi wrong ngoba really lento ishoyo leli point liphuzi baningi abo mamfundisi nabo baba umfundisi ababhekene nalenkinga and lenkinga ekulula ukuthi sheshe ibonakala ngoba lo muntu uzofika as my friend afike endlini ene wena uzoba islima la endlini ene ngiyazi ukuthi yazi into mayibhekene nawe kuba yazifana nengane yakho mayikhulelo bishop kuba nzima ukuyibona ukuthi ikhulele so wena mawusuka ubhekene nesimo kuba nzima ukusibona ukuthi lesimo sibheke it's time now abafundisi nabaphathi bebandla abaphathi beimfihlakalo if uyamvumela umzalwane ephilo lunye uhlobo olwaziyo ngiyacela abazalwane emshadiseni ngendlela leyo ngoba vele senimvumela ukuthi akakhonze la endlini angithi uvumelekile vele umthetho uyamvumela ukuthi akekho umuntu one right yokustop umuntu ngoba futhi akekho umuntu one right yokwehlulela omunye umuntu kodwa ke musukumshadisa nomuntu omazi kahle ukuthi ngempela uqondile umshadise nomuntu omazi ukuthi lo muntu uyiphilela impilo yakhe lo mshado ngesikhathi ushadisa izingane uthi zizovelaphi ngoba lo muntu phela akeze ukulala nalo muntu ene njengoba lo mzalwane ezeyikhipha lento abantu besifazane bayahlala einkingeni zabo ungathola ukuthi sineminyaka lenkinga so ke bishop wena uyithini le ndaba yazi engakusho lana kumlaleli ukuthi ngicela kusho lento lena ngiyazi maybe amanye ama Bible scholars singahle singavumelani nawo namanye amabandla kodwa ngicela ukuveza lokho kafishanyana ukuthi mina ngikholelwa ukuthi akusiyo yonke imishado uNkulunkulu ayihlanganisile yes kuMateyu chapter 19 uJesu usho kahle uthi lokhu kuhlanganiswa uNkulunkulu ngehlukanisa umuntu akathi noma yini kuhlanganisiwe uNkulunkulu kuhlanganisile ngiyathemba sizwana akathi noma yini noma imuphi umshado ohlanganiswayo noNkulunkulu sohlanganisile
uthi lokhu uNkulunkulu akuhlanganisile akungahloniswa umunye umuntu akathi yonke lento abantu abayihlanganisayo sekuzothiwa uNkulunkulu uhlanganisile. That's the point number 1. And then in number 2, so usaselapho bishop uchaza ukuthi lo njobe complainer njengamanje ngenze ukuthi akusikho kuhlanganiswa uNkulunkulu. uyabona woman of God ngokwendlela ngiunderstanda ngayo le ndaba le. Ubrother lo or ubaba lo akanawo ama feelings umuntu osifazana. Yes. Mama bengijaja ngendlela right. Yes. Akanawo ama feelings umuntu osifazana. Ngeshwa lo mama lo songenile and unothisa ukuthi lo myeni lo akanawo ama feelings umuntu osifazana and ngangitshelwa ngangizwa and number 1 ulala nabantu besilisa futhi akathi umuntu wesilisa nabanye abantu besilisa. Uthi ngirepotile lento kumfundisi kwathiwa no ayinyathelwe phansi ngoba wenza 1 2 3 4 5. Ngicabanga ukuthi number 1 mangabe lelo bandla lelo, I'm sorry angiqondile ukulimaza umfundisi nebandla lakhe kodwa ngicela ukukhuluma nje na mangabe lelo bandla lelo kukhona ophethe loyo mfundisi loyo ayidlulele lapha indaba. Mabe ilungiseki ayihambe iye kuma local pastors bazama ukudila nalento lena. Ngiyezwa umama makathi mangicabanga ukuphuma lana ngicabangela lomnyeni wami and futhi nokuthi abantu bazothina. Iqiniso lithi ngendlela mina ngijaja ngayo angicabanga ukuthi lo baba angalimala kakhulu ngoba vela akanawo ama feelings ngawe. Kodwa mhlawumbe idignity yakhe uthi no kungavela ukuthi uthanda abanye abantu besilisa. Angazi why kulela bandla lela bangayisothi leyo ngoba kube bekukhoneka kube bekuthoneka kufair ukuthi kulo mama cha mama khululeka usiphilela impilo yakho. Kusho ukuthi bishop emabandleni la akusahlonishwa uNkulunkulu ukuhlonishwa abantu. Uyabona lana impela inyangithi no Akasasatshu. Okay mangizothi ngokubuKristu mabe ngifuna ukubeka ngqo ngokubuKristu cha ayivumelekanga lento yenzeka lapha. Ayinabo uNkulunkulu ayivumelekanga. So ke ngicabanga lo mama lo ushaywa ivesi ukuthi no uNkulunkulu akuhlanganisile akungahloniswa umuntu cha we mama ayikabi. Ake siphinde futhi ngikubuze ngiyaxolisa nje ngokubuza nami ngicela ukubuza ngoba uyivulile lekhe. Kanti bishop la ibandleni niyayibheka iminikelo ukuthi le mikhulu le mincane. Ningithanda ebandleni ngoba nginikela kakhulu. Ithini into omnikelo ngoba vele mangathi uyabheka manje ku social media. Really ingakho manje ukuthola ukuthi kunenkinga eyenzeke ebandleni bese kuthiwa it's a business place. Kuthiwa yenzeke kusho ukuthi ngempela na indawo kaNkulunkulu isi business place because phela manje kusho ukuthi leli lo mfundi lo muntu ophila lempilo I client lebandla. Angazi noma I'm wrong. Use client phela. Client ilento uthi umthetho it's always right. So nasebandleni sesimthatha njenge client umzalwane onikelayo always right ekungamele simphu aphunyuke ebandleni. Hayi. Angibeke ngokusobala ukuthi kukhona izinto ezenzakalayo in the body of Christ ekade ngafanelanga zenzeke. Maybe zidalwe ukusaba abantu okudlula ukusaba uNkulunkulu or compromiser or yizo indaba zezimali zikhona lezo zinto lezo kodwa ziyakwazi ukulungisiswa. Yazi mawudamana uhamba noNkulunkulu kwesinye isikhathi kukhona enye into ongasabi ukuyisho ebandleni lakho but i-guest ingasabi ukuyisho. Understand especially mabuzo imema ungasho ukuthi kune problem yeso uNkulunkulu akasabi ukuthi no mawuthula wena vusa amatshe. So ke ezinye zezinto momfundisi kungezeka lapha nalapha mhlawumbe usithothene uyo compromiser but remember kwi body of Christ uNkulunkulu unendlela yokulungisa owakhe umzimba. La isuke ihluphe khona yilapho khona uthi nokulelo bandlelelo bavala baze bangifunda ukumema amanye amageso ezinye zezinciko
or abanye abaprofeti ngoba bazoyibamba lento ngokuhamba kwesikhathi ukuthi hayi man lana kushaya amanzi la and futhi bavele bayikhulume noma kunjalo kodwa noma ungakufihla nje bashilo mama ungamfihla umntwana kodwa uzohamba vele same apply nakuloko ungawafihla amanye amaqiniso kodwa azohamba avele so kungcono umuntu asidecide yena ukuthi uyayamkela lento noma akayamkeli lento mina ngokwebandla enkulu bazalwane siyabahlonipha abafowethu abangama gay nabo dadewethu abangama lesbian kodwa angikho kwi level yokubashadisa angikho kwi level ukuthi ibandla liko approve lokho siyazi ngokwe government kufanele asikuphiki lokho ngizama ukuthi nakubandlululwa umuntu kodwa kukhona abanye ama department esingangeni kuwo kodwa imnikelo yabo nayithatha is because of ngizothini okay kulo mnikelo ngize lana kulo mnikelo kaSomni umnikelo ungathathwa ibandla ukuthi ungamkela uNkulunkulu lokho uzokuthola ivina ngoKhayini uKhayini ukunikela kwakhe does not mean uNkulunkulu awamkela umnikelo so ke kukhona iminikelo eyamkelekile ebandleni but kungachazi uNkulunkulu uyayamkela iminikelo so ke ilapha ekufundiseni lapho khona uzothi umuntu adecide yena ukuthi neke noma hayi cha okuthi neke angingakwenzi ukuthi ngoba mhlawumbe angakabe umuntu so even hayi kuKhayini kuphela nakwabanye nje neBhayibhelini ukuthi no zikhona izinto eBhayibhelini ozothola ukuthi noma uNkulunkulu nakayamke umnikelo sekukhuluma ngomnikelo mhlawumbe uNkulunkulu akawamkele lo mnikelo loyo kodwa loyo muntu loyo uyamkeleka khona sema not iminikelo kuphela even nasemithandazweni khona eminye imithandazo umuntu angayithandaza uNkulunkulu angawamkeli loyo mthandazo loyo kodwa hayi ngoba uNkulunkulu amzonda umuntu kodwa na into embilana engafanele ngiyenzeke into isho umama lana ukuthi it's unfair ukuthi neke abefundisi bazithole siba kwi level lapho khona seba bribe khona ngeminikelo maqedwe kube kulimala omunye umuntu lokho cha akufanelanga kube njalo in the body of Christ empeleni lena mangabe kube kuthiwene ke iphathwa ngendlela eright bengathiwa no number 1 kwayena ubaba lo udinga help ngoba according to indlela ekubhalwe ngayo lana ulala nabafana hayi umfana that means ke baningi abantu alala nabo so ke lena seyidinga ukuthi kungenani mhlambe kungenele nama social worker nendaba ethile just ukuthi abefundisi bakulelo bandla bafuna ukuyinyathela kodwa ngiyakholwa ukuthi bakhona nabanye abafana abakhalayo ngaye nobaba lona ngoba phela lo mama ushadiwe kodwa labafana lala naba ngabashadanga you understand ngamagama uyabayuza or indlela afila ngayo so ke definitely mina kube bukuya ngami mama idlulise kwabanye abaphethe ubaba le ndaba lenibandleni inaros idlulise kwabanye kubo bishop balelo bandla lelo maba yilungi kuma local pastors forum kodwa ubusushilo bishop ukuthi kunezinto ezinyathelwayo yebo khona umama nje bengikhuluma naye nayo phethe ibandla othe abazalwane bafike bebabili kuyena wagcina esethi abayothandaza ngoba esabukhuluma iqiniso ya kulokuthandaza ngicafuna uchaza lana khona into eshilo lo mama lana uthi no ngangithi uzoshintsha zihlobo akekho umuntu ozoshintsha umuntu akwazi ukumshintsha that's the point umuntu ushintsha uNkulunkulu and secondly ezinye zezinto zidemonic or zinama spirit behind and when uzothende ulwa impi kule level okuyo kanti idinga enye grace higher than that noma ungayilwa uziyofa nkosi yami ungayilwa uziyofa lento ifana noma empini zangaphandle umuntu oyisecurity ukwi department ethile umuntu oyiphoyisa kwi department ethile isotshela kwi department ethile angeke ngilindele isecurity ukuthi neke liyolwa impi liyo amasotsha so ezinye zezimpi spiritual in such way maybe igrace ethile idemand ukuthi no yazi nikudingeka abantu abathile abangakwazi ukudila nalesimo leso so ngoba mhlawumbe lo baba lo mabe vele baningi abafana salala nabo maybe lo baba so dinga ideliverance kukhona kuba ilento leyo uqondene kunatural kodwa kunye no sekunama spirit behind you understand uJesu usho amanye amagama kuMateyu chapter 16 no chapter 13 uthi uJesu umhlanyelo wahlanyela imbewu enhle kwalalwa ebusuku kwavuka sekunokhula abafundi bayabuza inkosi kwenzakalani lana uthi uJesu nithemanisalele ebusuku
wafika i-enemy yayiplanta lento ngoba enye yezimo ezinjengalezi ziplantwe i-enemy and iziplante nini To destroy abazalwane. to destroy abazalwane, you understand, even to destroy kwesikhathi the enemy sense yena umzali. For example, ngenze example, umzali ukhulelwe, umzali ufuna umntwana entombazana and ukhulelwe umntwana omfana, ubhizi yazi mina bengamfuni umfana bengifuna intombazana. That message iyafika la. Remember, ngezwi lakho ungaphilisa, ngezwi lakho ungabulala. So lo mntwana sesela kusibelethe uyezwa vele ukuthi hayi kahle mina ngathi angamkelekanga noma intombazana kuthiwa kufuneka umfana la ekhaya ngathi angamkelekanga. So la uma message lawo wena wakhuluma ukhulelwe lo mntwana still njengesicalikiso kulo mntwana loyo. So ezinye zezinto spiritual akaqamba manga aliqamba manga izwi lenkosi bethe ngeizwi liphethe ukuphila, izwi futhi liphethe ukufa. So ke kumuntu okhulelwe noma ngayithandi legend ethile yomntwana amkhulelwe yona, please yamkela kusase eli, yekela ukukhuluma amanye amazwi athile ngoba awazi damage ayenza kulo mntwana lo omthwele ngaleso sikhathi leso. Kusho ukuthi Bishop lento ibuyela emuva ngesikhathi uzalabantwana uqala ukuthanda omunye ungamthandi. Yep. Nasebandleni lento Yep. ikhona yokuthi ugcina uthanda omunye umzalwane. Yes, kuyiqiniso ukuthi kunabazalwane abalovayo enkonzweni, Yep. kunabazalwane obathembayo, Yep. nabantwana kuba kanjalo. Kunalomntwana omaziyo ukuthi she's always or he always there Yep. for ama-parent akhe. Yep. Mayethi Yep. umzali gijima. I remember nje kunomntwana obuthi mawuthi uyamthuma, I remember ngithuma omunye umntwana ekhaya ngithi mina awungibilisela amanzi etiye, awungibilisela amanzi ngoba sengiyasaba ukulongicela itiye. Hayi ngoba uthanda ukuyodlala. Wawabilisa vele amanzi wahamba ngahlala ngalinda itiye ngathi mina kanti liphi itiye wathi ubuthi angibilisa amanzi. Kodwa ukhona umntwana omaziyo ukuthi mangithebelisa amanzi uyazi ukuthi ngifuna itiye. Uyazi ukuthi ngifuna itiye. So uthando lwakho nefocus yakho igcinisa kulowo mntwana ngoba lowo mntwana is always there for you as a parent. Indaba ka Esau ku Jacob. Yes. Uyandasenda ngoba lo uJacob nkosami no uJacob Isaac uthanda uEsau ngoba Esau uyazingela uletha ukudla lokho kuphethanda ubaba. Umama yena ngapho usandela nkosami uJacob and bangamathwini laba bantu laba. And so exactly point. That's why yenza corruption ngo Kusho ukuthi mfundisi singabazalwane kubalekile ukuthembeka kuNkulunkulu. Ngoba phela angeke uvele uyothembeka kuNkulunkulu ungaqala ngathembeka phambi komfundisi ukuthi ngempela singabazalwane siyadinga ukwenza kahle enkosi endlini kaNkulunkulu. Khona nje umuntu umfundisi avele ngiyacabanga naye nasemsebenzini kuye ukuthi mawugeza kuvela umphathi ukuthi lo mphathi uyangihlupha engathi ngiyengayo. Kuba khona cishe nakini kokuthi noma ngabe kuthiwa ngivilapha kanjani enkonzweni kodwa ngeke ngivilaphe ngiphoxe laba bazalwane, ngiphoxe noNkulunkulu. So kubalekile ukuthembeka endlini kaNkulunkulu nokwenza izinto endlini kaNkulunkulu. Kodwa ke singabazalwane siyadinga ukukhuluma iqiniso. Khona nje enye comment ethe yazi mama bona bangakushaya ngendlela abakushaya ngayo njengoba sewukhulume kangaka kodwa khona ulibekile iqiniso. Injalo nasendlini kaNkulunkulu kunabafundi sesingabathandi namhlanje ngoba basitshela amaqiniso. Wena njalo uyenkonzweni uyahlabeka. Njalo wena uyahlabeka enkonzweni. Kade bakhuluma ngami. Ufuna bakhulume ngezitulo na? Vele izwi likaNkulunkulu. Ufuna bakhulume ngezitulo. Mele likhuluma lithiwa lehli lingawenzi isebenzi. So wena mangabe uNkulunkulu ukhuluma nawe and awushintshe leso yabona nje izwi likaNkulunkulu mawuqala ulifunda upreparele ukuthi wena uyoshumayela liqale lisebenze kuwe. Uthi noma usushumayela ushumayele uze ukuthi kodwa lento engiyikhulumayo idla nami ngoba nama ngiyiphi. Inkembe siyaxoxa zombili. Isika ngale isike nangapha. And you cannot say wena angizukushumayela ngale ngoba ihlaba mina. So if wenza kanjalo kusho ukuthi akusi right. Yingakho ngithi mina mama ngangena emlomeni mashosomo. Uyabona le point esho ipowerful ngendlela emangalisayo. Uyabona uma ufuna ukukholwa ukuthi iBhayibheli libhalwe uNkulunkulu. Izwi likaNkulunkulu. Oya uma ufuna ukholwa iBhayibheli izwi likaNkulunkulu. Angeze example. uDavid katanye ngazawubhala ama-weak point wakhe. Kube bekunguye esi-king. Ofuna ukubhala kade angabhala le ndaba ezinhle ngaye aziyekele lezi zabo Bathsheba aziyekele lezi abantwana bakhe bamgijimisa bafuna ukubulalana kade angaziyekela lezo even no Sathane
katanya zavuma ukuthi kubhalo ukuthi hey uJesu wena wakutrapa eloke esiphambanweni and wathi yamlinga uJesu wakuhlula so yila ubona khona izwi lenkosi kwesinye isikhathi ngizothini njengomzalwane njengomntwana kaNkulunkulu njengomfundisi njengomuntu osindisiwe no matter lishaya lento yenzayo makuthiwa lidlulise noma lishaya lento yenzayo emfethu ngise weak maybe ngisaphuza kuthiwa ishaya makuthiwa ishaya ngise weak ngisagosip makuthiwa khuluma ngayo nkosami ngoba akuthiwa khuluma ngayo ngoba so perfect kuyo khuluma ngayo ngoba uNkulunkulu uthanda ukukhuluma ngayo ubukulungisa from people bengathi ubukade unenye umbuzo babantu mangibheka sikhavile njoba siloku sikhuluma eminye imibuzo because imibuzo beyilana yileyo and uwodwa engicabanga ukuthi umbuzo awuphendulekanga lana engicabanga ukuthi ube khona owomunye ubaba othi ingane omama bagcina sebefuna isondlo esingaphezulu uthothi ingane uyayondla kodwa umama khambise enkantolo ayokondlisa ingane ngayiphendula ke ngathi mina you keep the record bazalwane ayikho uyabona nje mawukhuluma nge-Department of Justice ukhuluma nge-department ekhipha ama-record ezothi mfundisi ayifani nakaNkulunkulu weBhayibheli kuthiwa izolo lakho uNkulunkulu akalibakalikhona yingakho uthola umuntu kuthiwa uboshiwe kugcine sekuvuka amacala akudala it's because of i-record is very much important mawondla ingane yakho keep the record keep the record namhlanje sinanamafoni siyakhona ukuthi ama-app sebenzisa i-app yingakho nanoma ungasekho wena bewondla ingane wrong umthetho uyakuvumela ukuthi leyo ngane uqhubeka uyondle ngoba le ngane idepende ku once wondla umuntu for 6 months waletha iproof yokuthi ubumonde so kubalekile and futhi ngamtshela lo baba ngathi mina kuyafana nigcine nani nibarobha abantwana ukubondla ngoba niza nezikolode ecourt eziningi uthi ngiyenza lokhu ingane mayenzeni ke mayihlale efrijini apha until wena uqede izikolodo zakho uyabona nje into ebalekile ukuthi ngempela imbewu yakho uyihlukumeza kangakanani if ingane yakho uzoyondlela kini nivumelane nabazali uyondlele kini ingane njengoba ngisho ngithi mina nganikezwe ingane ngayinikezwa nje inyanga eyodwa ngathi sengiyibuyisela kugogo wathi awuyithandi le ngane ngikunikeze ebona impatho akekho umzali ongeka kunika ingane yakho uyiphethe kahle and akekho umuntu wesifazana ongacomplaina yes ngiyazi ukuthi siba nejealous yokuthi useshada ubani abomama bonke abazeli ingane abake bayeke ukucabangela bona bacabangela izingane no baba bake bacabangela izingane zabo nathi thina abantu besifazane ake sicabangela izingane okwethu sekuphelile manje once wazala umntwana okwakho kuphelile sekumele kuvuke komntwana ake sicabangele nabantwana yabo nje mina ngeke ngibe nenkingi ukuthi ngikhuliswe kahle ekhaya labantu ngaba nenhlanhla okukhulisela emshadweni usazalelwe emshadweni so ke ngempela and what I've noticed lezi ingane engazalelwe emshadweni yizona ezivele zifane nabazali bazo kuthi lezi ezishadelwe ezasemshadweni yabona nje mina angifuni ukukhuluma kakhulu kodwa ngiyi-experienceile leyo ukuthi ingane ngempela mina nje I've noticed ukuthi nginawo mina ama-siblings wami angaphandle aze ashare date of birth nobaba wami 5 May bonke kodwa okukhomba ukuthi uNkulunkulu ngempela leya seed uyayibusisa seed yangaphandle hayi ukuthi akayibusisi neyangaphakathi and futhi asithi beze ngaphandle ngoba uthi uzobusisa labo bangakeza asithi hayi abantu benza ngaphandle no sikhuluma ngabasekwenzakela already Bishop la sikhuluma ngokuthi si really la abantwana khona omunye esithiwa ngiphendulile wathi njengoba ngikhuluma kanjena ngibhebhethelisa ukuthi abo baba bachithe mangithi ukuchitha kusinto engakukhipha emshadweni uma wena ufuna ukuhlala
uwazi ukuthi umyeni wakho uyacheat uyayidecidela wena phela into esikhuluma la i-decision yakho thina siyakusiza i-decision yakho ukuthi mina mangabe wena uthemba ukuthi umyeni wakho akacheat it's okay kusho ukuthi it's okay akacheat kodwa ke musukuphendula imibuzo engaqondene nawe if wena wakho umyeni akacheat mina engikulwelayo ngilwela ukuthi mangabe sikhuluma ngokuthi kuyachithwa asikhulumi la ngabantu ngabazalwane bodwa sikhuluma ngokuthi i-cheating ikhona khona into esingeke siyibalekele webazalwane nina nifuna kube ngazuthi izinto azinjalo zikhona i-cheating ikhona kodwa mina ngichaza ukuthi esechithile wamshiya nawe uzothandana nomuntu onomuntu wakhe yila uzoyifila khona ipain yokuthi ngamlahla umuntu oimportant ngoba lo muntu uzokutshela senginesikhathi unkosikazi wami okanye se-girlfriend yami yaziwayo yazi ngikhumbuzo kunye nje na indaba ngeke ngayizwa kudala kuthiwa just imagine uyekela umuntu wakho ngoba eshitha uyothatha omunye oyekeliwe ngoba eshithile lo myekeli uyekela lo wakho uyangishithela lona okay uyothatha ochithile nawo lahlile yes uyothatha olahliwe ngoba eshithile uma noxolela lona ke ngoba isimple isigebengu sakho singcono kunesigebengu ongasazi isigebengu sakho singcono kunesigebengu ongasazi so unikeza lo omunye cha uyakwazi ukumnikeza uthando ebelahlwe eshithile lo awufuna ukuvina nokumxolela kuthiwa mana ake sixoxeni ake sixoxeni mhlambe ungakwazi ukumxolela lona mabevele alifuna uxolo yazi seselana khona kulama question lawa khona ngikufundile yes omunye olama questions futhi ngifuna ukuadvise mhlambe abanye abomama nabo sesibethu in the Lord ukuthi uNkulunkulu akuvulele ithuba please improve yourself as a woman please improve yourself avoid ukunika kakhulu kubaba ngoba lokho ngahle kukulimaze nalapho khona bokade ungakwazi ukuthi kungalimali khona so makukhoneka nje please ningabomama ningabosesi umshado awungakwenzi ungasasi improve hayi ngoba sengishadile angisafune ukuqala ibusiness angisafune ukufunda angisafune ukusebenza konke ngibheka ubaba no so why is wife sikhulumile bishop leyo sathi neyinceku khona labantu abathi babiziwe bavele nje bangafuni ukusebenza bangafuni nje ukusebenza improve yourself ibahluphe ngicela unginike u50 rand ngicela unginike u200 rand ngicela asisho ukuthi ukucela kubalekile kubalekile kodwa nje mawuyindoda zama ukwenza ngize ngayenza example ngoST umuntu athi ubiziwe yikho ke lokhu ugcina manje usune client ngoba ubiziwe usebenza wena awuzenzeli into yingakho ugcina usuna ama client endlini kaNkulunkulu ngoba wena ubiziwe awufuna ukusebenza owakho umndeni uzowondla ngani umndeni wakho isikhathi samanje asifani nesinye isikhathi ubaba ekhaya umama awuzuloku umtshela ukuthi ibandla linikelanga ibandla liwenzanga uwani ibandla lingolela ungaqapheli I'm sorry kusho lokho kodwa ukuthi maba uqapheli uyogcina sothwele women of God ngiyakutshela impela hayi uyogcina sothwele ngiyakutshela impela hayi uyogcina why ngoba phela manje iyakhenga and makudabana ikudonsa so le mali idonsa uzihlane nabanye abathi hayi cha ikhona indlela ukuthi ungadepend nakulabo bazalwane bangathi yenza njengoPaul ube ne-tent making you understand yenze kunye ongakwenza eceleni no bavele bathi no you know what twala so ke kunga-avoida lokho as a man of God and nawe ungumama ungaka-avoid ukuthi udabane uncike kubaba mabe uzo-improve yourself must improve yourself kwesinye isikhathi ungagcina soba ulo mama olapha ku-book of Proverbs chapter 31 or ubo Abigail le incwadini zabo makhosi nakubahluleli no look this woman of God or look this woman you see business lady and so on so ngizama ukuchaza please bo sister after social deal qhubeka usimprove usebenze umnandi akusilicala uthe nawe man of God uthe uNtwenhle
imfundo Yeah. ekhuluma ngemfundo ukuthi Yeah. le ayilahlani le ayidivusani Yeah. le ayiniki miss call angeke ayikuchitheli imfundo ayikuchitheli Yeah. so sikulesimo ngenxa yokuthi abantu bafuna yabona nje umnikelo umuntu understand umnikelo ukuthi umenzelani unikele ethokozile because I know ukuthi menginikela vele uNkulunkulu ngivulela amafastela ezulu kodwa kusiba bonke abazalwana abameshoda bangena enkonzweni aba understand i-offering and ukuyenzeka uNkulunkulu akunika izimvu ngempela ezingenalutho ezingenalutho sakuyimanje kuzogcina usuthwele ngenxa yokuthi ufuna and abanye abazalwane aba understand ukuthi mangikhipha okweshumi uNkulunkulu ungenzelani ngokweshumi ukufika nje zonke izinto esitolo zisemananini aphansi uyaqala sothanga nebusedla zingathi ngakhona iprofeto ubabona ngeimali ezithile sekwenziwa ama tricks angiqondile ukulwa kodwa ngizama ukukhathona ezinye zezinto lapho khona sekugcina mhlambe sekuthiwa no uzombona ngemali eso izo zona lezi zinto lezi yizo eziholele kuleyo mkhuba loyo ukuthi neyazi nikugcina sekwenziwa lokho ezinkonzweni nasemakhaya agcina sekwenziwa ezinye zezinto bomama nathi singabefundisi nabavayili nalabo abasozwa bomama in future nalabo abasozwa befundisi there is nothing wrong ukuimprove there is nothing wrong ziranele nokurana lelo business lakho noma ubaba kungathi uhola malini inkosi yami noma kungathi uhola izumbulu zemali awungavela uncike kuye Nkosi yami nawe contributor ngabantu ongacontributor ngawo futhi mangabe kusakunikeza imali awungathi dehle zi-improve I'm telling you angeke uzisole kulesikhathi samanje impela kufanele ukuthi abazalwane nabomama basi-improve ngendlela emangalisayo ngenxa isikhathi sethu sesifike ngasekugcineni Bishop lami siyambonga uNkulunkulu ngawe nawe mama siyabonga kakhulu maybe nje 30 seconds and then bese ushiyela ekutheni abantu bakuxhuma kanjani kubantu abafuna ukuxhumana nawe abantu abafuna ukuxhumana nami kuma social network wonke ngiyatholakala ngingonozipho Mthembu Mabhukata Omile Guda uzongithola kanjalo inamba yami bayayazi ngiyishile 060 716-7246. Yes. Thank you so much. Bishop, yes, abantu bakuthola kanjani kwabadinga kwabafisa ukuxhumana nawe? Okay, no siyabonga kakhulu. Mina ngatholakala nje na ku cellphone 083 355 4835. Okay. Siyabonga mina of course. Siyabonga ST uNkulunkulu asigcinele wena nje naso sonke isikhathi. Ngiyazi ukuthi sizodutshulwa ngakho konke lokade sihleli kukho ama comment kukho konke but we are willing to answer ama questions and asinankinga futhi na negative ayasikhulisa. Thank you so much. Thank you so much. Bafowethu siyabonga kakhulu emakhaya. Maybe now you have your own topic. Officer ukuthi ngelinye ilanga ngathi ngake idiscusseke la ungayishiya nje lapho uyibhale and then so sesikwazi ukuthi sibone ukuthi iyakhulumeka yini. Ngixoleleke namhlanje ngibanjwe iflu kabi but ke umsebenzi uyaqhubeka. That is why ngiyasuke bengizama ukuthi ngizama ukwehlisa iflu kancane. Ngixolela lapha emakhaya. Ingakho bethe awulali ST siyabonga. Khona icomment ethe hayi ST anilali. Hayi angazi noma ngoba bebona mina bavele bathi hayi ST hayi awulali siyabonga. Bayazi phela uphumula kukho. Usuka nakude kangaka siyabonga and ngempela ukuthola abantu becela iminikelo becela ini. Really we need ukuthi siyenze offering yakho because really umsebenzi kaNkulunkulu lona mina bengingasho nje ngithi emakhaya ake sizameni ukunikela abazalwane because uST akabhekanga ibandla lakhe kuphela khona umuntu okethi ngicela nginikele esho ebhekise ebandleni lakhe uST urisha bonke abantu yonke area yempilo yomuntu uyayithinta so nje mina bengicela nje ukuthi sinikele cellphone number yakhe which is Capitec Bank sinikele nami ngifila nje ukuthi bazalwane othintekayo ake sinikeleni ngoba lo msebenzi owethu sonke
sonke, usithinta sonke. If you can go and check ama-comment, really ST, siyambonga uNkulunkulu ngawe. Engazuthi uNkulunkulu angakuvulela amafasitela ezulu, uvele nje, mina ngeke ngiyibuze nje ukuthi usuke ePitoli uzalana, ngempela ipetrol malini, wenze kanjani, ufike kanjani. Because when I look at even okwenzakalayo, ngibone ngazuthi nje is too little, but siyambonga uNkulunkulu ngawe. Thank you so much. Thank you so much. Awungithumanga futhi. Yeah, no. Siyabonga kakhulu first uNkulunkulu angicela nibusise sibonane kwi-episode yethu elandelayo. God bless you. Do you need a spiritual home or a place you can fellowship every Sunday? A place that is accommodative to your family and children? Look no further. Join us this Sunday with Apostle Nanda at Prayer Center Midrand. The time is 8 a.m. to 10 a.m. The address is 519 New Pen Crescent, Halfway House, Palms Office Park, Midrand. For more information, contact 076-1045-863 or 084-711-0060. Or visit us on Facebook, Instagram, and X at Pastor Nanda Ministries. Come and experience God's power in His Word as Christ is revealed.